South Africa ningizima Africa kubula kufinyelela khona ngeleli phimbo nina besilo nina bakantu ubona ngeke umuntu uthe wathatha isikhathi sakhe wabheka ke lo mbukiso kanye wabukela ke yona ke le episode siyabingelela ke siyakwamukela ke kusona ke lonke ke episode yethu ke masithi ke sisesikhungweni the varsity ke podcast ke lona ke igama lohlelo lelo kuthina ke siza kuwena sibukhoma lapha ke sikhamba ngaphansi ke kwesikhungo semfundo UK sen ngaphansi ke kwesikhungo sase Maritzburg kanye ke uMgundlovu yama campus ethu ke sinawo la ngaphansi kwe UK sen so ke siza kuwena namhlanje siza nohlelo ngobuleke olu special kakhulu uhlelo lithe alihluke kwezinye ngempela ke inhlelo mhlambe sibe nazo siphethe ke into ehlukile kakhulu mina ke igama lami nguSiphamandla upha abathuma ukuthi kwamkhilicha umfana kwamhleko umfana phansi ke le matuba inkundo sesigodi ezikhona ke insizwa zakhe zikhona ihambeli ukhona ubhodi ke umsindazwe futhi ngomunye ke wabathuli nabatitiyeli futhi ke balo ke lolu hlelo lethu umsindazwe mfethu ngaphambi kokuthi siye kuyihambeli zethu asikubingelele bhuti wami.